Lungwami. Imbo. Yasi kunento engifuna ukuthi sikhulume la. Yini manje Bhongazi? Mina ngikhathele nonke la endini mangabe uthi kunenkinga kufanele ngizoyitshela. Nami nenkinga zami bafethu. Hayi. Lungwami. Lalela Lungwami. Hlala lapha sichaza. Lana ngibaluleke ngendlela eyisimanga. Ifaka wena, ifaka mina, ifaka noDube. Into eserious ngendlela eyisimanga. Ifaka mina nawe no indaba Bhonguze njani? Lungwami, ukubone kahle ukuthi abantu besifazane ngendlela sebeneyikhundla ngayo futhi ngendlela sebenza ngayo izinto eziningi ngayo kubanga ukuthi singabusaba thina noShansi. Cacisa Bhongo manje mina nawe noBra Steve namalungelo abantu besifazane sihlangana. Noma ngeze ukuthi mhlawumbe indoda ithuswa ushintsho. Ngasaba kanjani ushintsha anginandaba noShintsho. Ithi ngikwenzele nje ubone kahle. Kunensuku abayitholayo efana no Mother's Day no ima uthi kwenzakala kunensuku abanazo eziningi o Mother's Day o Women's Day lible labo basemakhishini Sheila's Day nale yonyaka woman yebo le Woman of the Year. Yeah, leyo 4. Yeah. Oh wait, yazi ngiwe ngezwe amahemu. Bathe kuzoba nomongameli womuntu wesifazane. Hayi Bhongo. Yabona mase uzoqala ukukhuluma ipolitiki ongayazi, uzongena enkingeni ungakhisha umhlukane nepolitiki ngoba wazi. Siyekeke lo. Yazi into enye abazoyenza yini? Sesogada ingane thina ekhaya. Basilobole, sihleli sikade ukukukaneka nabantu. Awu Bhongo. Ufike wabala iMother's Day. Right. Wabala iWomen's Day. Yabona? 2. Wabala iWoman of the Year. 3. Wabala iSheila's Day. 4. Izinsuku ezu4 onyakeni. Zingaki izinsuku zonyaka? Zingaki izinsuku zonyaka? 365 days Bhongo. Okay, asithi kulo 365 days ukhipha izinsuku ezu4 lezo wena uthi ezomama. Right. Kusala izinsuku ezingaki? Bala ndoda ukhumule namateki necathula ubale nangemino kusala izinsuku ezingaki? 361 days Bhongo. Zonke ke lezo izinsuku ezisele ezamadoda. Ayi uyitholile mlungu. So bona banensuku ezu4 onyakeni 4 phela. Zonke lezi ezinye zethu 361 ezamadoda. Busa amadoda. Angikhulule. Bengayiboni lento mina. Bongayiboni. Lento yabo kanti ukuthi wathinta abafazi wathinta imbokodo. Hayi. Into ebhedayo leyo Bhongo. Ushuthi kuthina nje wathinta amadoda wathinta igolide. Wathinta igolide wathinta amadoda. Wathinta igolide wathinta amadoda. Ngatotoya nangayo uthi wathinta igolide wathinta amadoda. Wathinta amadoda. Wathinta amadoda wathinta igolide amadoda namadoda negolide. Webra Steve. Hey, awuvuke. Wena. Ungayashaya isikhathi uphila kahle lekhanda lakho. Wena. Uyazi usikuyicala uvusa indoda ilele. Uyindoda kabani? Ubhejana ofana nongaba indoda. Hey, ngaza amadoda Webra Steve. Lalela la. Ngosiko lwethu kuthiwa okamfowethu okwami, okusho ukuthi nawe umfazi wami. Ungijwayela lapha kwani? Wabheka nje uyinuka kanjani? Wabheka into zakho ngigcwele yonke. Impahla zami lezi, awukade awusile nekhanda. Hey, uyabona ukuthi impahla zami lezi. Webra Steve, bangathina amakhweni mabefika la. Bathola ulele lezi amadolo. Hey, buka la, yabona ilebuli. Bazobona ukuthi hayi ngiyayazi indwangu, uyabona? Ngikhatalogue, Webra Steve. Akhona emadadeni. Emadadeni. Noma osizweni. Kusempilo la. Akulalwa kosofa ngenza Webra Steve ngithini? Okay, awufuni ngilale kosofa bakho, ufuna ngilalephi? Othi ngihambe ngolala phezulu kwekhabethe. Hey, kitchen labani. Okay, awufuni ngilale kitchen? Angihambe ngiyolala noThabo. Hey, ngizokujwayela kawe. Kanti wena ufunani kanti? Ungijwayela kawe. Kwathani manje? Hey wena. Lo ngiyilethisa ngawe. Hey, yazi umfowethu akanamfazi uyihlalele. Awuthi ngilale. Koko.
ngilale ngiyavuka manje ngiziya ku-interview ungibangela umsindo ini you know what gogo never mind Zamehlwana engathi eshayiswe imoto zamehlwana engathi eshayiswe imoto yeyise ya dongansonda zamehlwana engathi eshayiswe imoto take your hand, dongansonda yeah go on dongansonda zamehlwana engathi uyabona ukuhlala efika namthwala uthenga ushukela namhlanje phelile angikho into ongayenza ngaphandle ukuthi uthemba yazi nami ngicikwa leyo nto njengamanje ngilele ngale okhokho uvuke ekuseni kokuqala wahamba othenga iphepha ekuseni wabuya manje ushama aerobics 1 2 1 2 ngilele Winnie akwenzekanga mhlawumbe ukuthi ngephuthu usiphathele ushukela mhla ubuye igama lakhe yabona uthemba ukuthi nenkinga nami nani kufanele ngitshele ngizobuya noshukela le egama lakhe ngoba kumele ngizenzele ushukela wami ay ditelisa so awusho kahle zisha ngani la kona nobhongo zisha ngani mazisha ngani bese ngisho mangabe zisha ngani ngoba ukuthi ziyasha lapha kuthona nobhongo zisha ngani uthemba ubona ukuthi ziyasha phansi kwami nobhongo ngiyakutshela ukuthi azishi ngalutho kwabhongo loyo ngamanashi mangase zisha mangibona ubhongo kuke kushe phakathi kwakho na ngibona ukuthi uyasha kanti isuke zisha ngani uthemba ngiyakutshela kusho ilutho yini yena ukutshela ukuthi zisha ngani hayi bengakayishisi ngisho uthemba uthakaza ngayishisa asa yazi ubhongo njani uzofika la ezolungisa la kusinki ngicela umtshele ukuthi ngifuna ngilungisele ivalve le ela bese ngeke ngamtshengisa kodwa umtshengisa ubhongo ubenze ezinye izinto okay uthemba before uhambe shosho ukuthi azisho ngalutho yindaba waqala wathi sho ngiyibuzela nje ngithanda ukukhuluma washo uthemba ngiyazibuzela washo One, two, 1, 2. 1, 2, 1, 2. 1, 2, 1. Gogo! 1, 2. Gogo! Oh, Gogo. Hey, Yini-ke manje Brasteve sengakusiza ngani manje ave ningihlupha. Gogo kodwa uyeke nawe nokudansa lamatwala zakho lana Gogo. Kusasekuseni Gogo. Uyabona nje nakusawo 7 nabantu basalela ubhizi uyajive yini Gogo? Uyibona ukuthi uyinyoni du. Intwala zokwenza ama-aerobics. Oh, okay. Ezwa ke nyoni. Okay, noma kuthiwa ama-aerobics Gogo, awuyeke kancane sisalele ngiphethwe na amadlebe yonke lento Gogo, yazi? Kodwa buka inhlamvu yelanga ukuthi siphakeme kanjani. Nanka wena nonkombeza. Wawunhloboni yendoda. Gogo. Hayi Gogo ngoba ngilele. Uyabona uma indoda afanele uhlanganise nje 1 2 3. Yabo leyo nto Gogo. Yazi into ezokusiza. Gogo. Uhambe uchitha isizungu. Nanti phela. Awuhambe uchitha isizungu. Awu Gogo, hey ngiyabonga Gogo. Zobona bakrisa. Ngibone na nginuka yena. Hey. Uselithini sidana usedlalela amaZulu FC? Hayi ikho ke lena. Hey. Hayibo. Ngoba ubhongo nje lo. Hey,
ububhungu nje lo 25,000 rand. Hey umuntu uzoceba ngale nyoni le. Hayi. Yebo. Wow. Bongo ngiyazi ukuthi wena. Bone kanjani? Ngangiphenduleke nje lo mbuzo ngibuza wona manje. Wenzani kusinko ugezi zethu? Why ungayogezela e-bathroom? Ugogo usageza ngale. Manje mina sengilate ngiya ku-interview njengamanje bongo. Khona omunye umbuzo? Wena ukhona wewini. Yazi bengicabanga. Ubucabanga? Wena ucabanga? Hawanti ukucabanga shame. Kusempele nakuwona umcabango iphupho. Uyaphupha ke futhi manje okay iphupheni. Mala nale ndaba yethu. Bongo. Mawukhuluma ngale nto eyenzeke izolo. Ngicela uma ukhohlwe yona. Mina bengiyidakelwe bengazi ukuthi ngenzani. Uyazi wena ubuhle balento ukuthi ubudakiwe nami ngidakiwe senzile into yabantu abadakiwe. Hayibo, bongo. Yabona into eyenzeke phakathi kwami nawe. Ayiphelele la ngoba ayisho lutho kumina. Uyazi? Futhi angifuni utshele umuntu lento. Wayitshela umuntu sixabene mina nawe. Awufuni ke sixabana ngithi? Hayi no. Nginjani ukuveze nje ukuthi iphupho lo. Bongo iphupho noma ungaphuphi lotho anginendaba. Uyazi? Iphupho lakho nginendaba nalo. Mina into engisho kuwena ukuthi into eyenzeke phakathi kwami nawe ayiphelele la. Ungatsheli umuntu. Siyezwana? Now ngilate. Wini. Yabona? Hayi kuyaceba la. Ele nyoni yangicebisa man 25,000 rand. Ha ngitshela. Hey Khona bakriza. mnumzane, cela iphepha la. Gogo. Ingani usuyalifuna futhi? Kanti likabani nantombi yenje? Hayibo. Iphepha lami belingilithenge imali yami. Ingani uthi angilifunde nje gogo. Hayi gogo Phela sengiba- ngizobuyisela manje gogo manje. Hayibo lalela. Afuna ukhipha iphepha lenjalo. Sikhathela amasaha wengane yakwethu. Gogo. Kuthi iphepha lami. Bakriza. Hawubongo. Awakaqedi namanje nalo afunda kuyasa inhlamba yami yonakala phela manje yini kodwa ngawo. No sengiyaqeda gogo. Hayi yazi. Akuboni futhi ukuthi ungaphuma umoya la ihlangene nje kahle. Angifundi ebheda bongo. Yini ufuna ukupheka ujeqe gogo? Ujeqe okunuka yenza amascones manje. Ujeqe nje lokwafika nje lana ukwazi uzosiphekela ujeqe. Mongibheka nje. Ngiujeqe mina. Okay. Gogo. Wathi yazi mina phela ngakhula ngidla ujeqe bothi mangabuthola La isikhathi. wakhulela khona enyanyada hayila. Hey Bokos. Hey mngani wami. Awu uyabonga ingoya. Awuze ngala mngani. Yeza ngala. Hey beka phansi. Yini ngawe wena Steve endodeni enye? Kodwa ukuphatha phaqapha endodeni Hayi nje. gogo ungasabi. Awuphenduke mngani wami. Hey yabona Bongo. Yabona mengikubuka. Mina ngibona yabona labafana laba abamodelayo yabona abavela ku TV ofica beshalezi bethi. Yabo bephenduka bethi. Yabo behlinile bethe. Yabo leyo. Yabona ke nawe Bongo. Shefe kashintshebe yakho. Emva lokho masoyiphema ibe yindlu yabo. Ngicathi ngalokho. Ngaba ngikuthi malanga. Lungani musu udlala obras TV ibona phi model la kuwena wena? Uyibona umodel laphi nje? Lalela Udlala ngwana. obras Waza TV. ngokuxhumanisa nabantu bakhona. Wasithatha into zabo. Akuxhumanisa wena khululeka. Yazi into ofanele uyenze. Hlala la wena ngiyabuya khona manje. Hlala nje ukulinda. Ngiyabuya. Hey win. Ngicela umina awuzoma. Ngicela uzoma. Lalela ngilate. Bukele. Manje Bethi ngizama ukutshengisa ukuthi mase ngimodela mhlambe wena umodele wena. Njengoba unjena bongo. no ngizobe ngiqoka ingubo eziright angisho lo Angisho ingubo ngisho wena uqobo lwakho. Ngeke uzukwazi umodela umoshela isikhathi. Hey win. Lalela. Uyakhumbula la shandi singakutshena ukuthi wayikhohlwa endlini yami. Ngikhumbula. Nansi. Wakhohlwa lipstick yakho.
Oh, this is lip gloss. Eye lipstick. Anyway, thank you. Hey, Winnie. Ayi. Asiye amateksi. Yithi ubambe ngizokuqaphela siye emateksini. Ya, ngizokuvalela. Hayi angifuni ukuvalela. Hello. Njani? Hobe ngicela ukukhuluma nomseshi ukhawule. Hey njani? Makhelwane. Unjani ndoda? Hayi ukhuluma noBra Steve la. Lalela ke baba. Bengifuna ukukutshela ukuthi le ndoda le eyantshontsha inkomo inkomo lezi ezasenkandla ikhona la ngibambile. Hayi khuleka ngo25,000 baba sowubona kodwa into engifuna ukuyenza manje ukuthi ngimbamba abe la iduza anganyakazi. Zolo ngimzibazisa nje sidlala ukhasino koze kulunge. Usho kanje baba? Hayi umuntu omthetho. Hayi phela sekuyisikhathi baba ukuthi igebengu ibanjwe. Hayi njengathi somphakathi siphezulu kwayo leyo ndaba. Ungakhohlwa ngo25,000 baba. Nkosi yami. Hayi siyabonga. Bakrisa. Yini ngawe Hamba kanjani gogo? Hayibo. Uyabona nje ngiyabona nje. Yasemahle amafruit akho gogo. Ngiyabona. Ungahle. Gogo, awukazi umbona ubhongo? Kodwa bengizombona ngibona ubhongo mina kanti nguwena mina ngixa kuyini ngobhongo. Hayi gogo, phela ubhongo uyazi ukuthi impintshi yami gogo. Uyazi ukuthi impintshi yami ubhongo mina naye sihlanganisa izinto ezihlakaniphile gogo, uyabona? Kodwa ngitshela ngoba ubhongo umazizolo njengakwaseni impintsha nje senimpintsha nje nobhongo yini Gogo, into ofanele uyazi. Yabona thina amadoda. Kusatha nje 2 hours ukwazana. Hayi futhi 2 hours mkhulu 2 minutes. Awusesiyazana. Gogo khuleka. Othi ngimbheke mhlawumbe ngizomthola. Othi ngimemeze. Bhongo! Wow! Bhongo! Hayibo, akhona ehlanzeni lana. Yini komhlola? Akumenyezwe kanje la edolobheni. Isesilungwini lana. Gogo. Unyeke phansi. Gogo, ungazodlala ubuyi noThemba. Yabona la? Bafuna ukumemeza. Umemeza into oyithandayo. Yonke into umemeza ushayisa ubheke phezulu. Uyazi ukuthi uyahuma manje. Ngiyakutshela gogo. Uyahema. Gogo. Lalela, funda indaba yasesilungwini umuntu wasemakhaya. Akukhulunywa kanje lana. Gogo le iNew South Africa entsha le gogo yazi wenza Gogo lishiyas. Bisi lapho Bathini mngani wami? Ufunda utshani? Uyasebenza ngale? Ya. Uyabona nje ubusebenza lishisa kanje ilanga uthi zame ngojuice mngani wami. Ufuna Shanye ngojuice. Apha lona Bhongo siphuma kude nawe uyazi nawe. Yabona manje ngishakaleze kuthiwa 100%. Yebo lezi. Ngomika awulethe into ongiphuze. Khule. Yabona nje futhi wona Bhongo ngendlela ezwana ngayo fanele uphuze nangeglass kuze kubonakala ukuthi hayi uyinsizwa ngempela. Hayi gcwalisa. Ungasabi. Ungasabi. Ubale nithi ithengwa nje manje ihlala ikhona. Imjani? Yaphuzela. Hayi phela musuku ijaha sawuxoxa ngale. Gogo. Hayi gogo sokubona khona manje. Hayi. Asabe mngani wami. Yini ufuna ndube ngiyise eminyaka? Khule. Yazi Bhongo mngani wami. Bengathanda ukuthi lento ngisheshe ngisho manje kodwa angizokutshela. Yabona sithi ngafika la Bhongo. Kayazi le ndawo. Wena kuphela umuntu engimaziyo ukuthi ngaxoxa naye yabona. Kodwa ngumngani wami. Ngisho umfowethu uThemba ayikho into engikhuluma naye. Uqiniseka manje. Yayibona into engishoyo. Manje mngani wami awungitshela. Wazi ngeenkomo. Sengisho inkomo nje oJamlude. Kanjani athi mina uyazi ngibuye empangeni ngazi yonke into ehlangene nenkomo. Yipi into ofuna ukuyazi? Hayi ngiyazi Bhongo ukuthi ubuye empangeni inkomo sengisho ukuthi unayo indlela nje ukuthi uyithole. Ya nginaso nginesibaya sami ngifuna inkomo futhi ngiyakwazi ukukhuluma nabantu bangifakele inkomo. Ngiyithole nje kalula into oyifunayo. Awuphinde leyo ndawo usho ukuthi Bhongo nje mawuyifuna unayo indlela ethile nje yokuyithola. Ya nginayo. Uyayifuna? Usho kanje Bhongo. Uyakwazi ukuyithola? Ya ngiyayithola. Hayi ngiyabuya mngani wami. Hawu hey. Hey gogo. Kunje la? Hawu gogo. Lalela. Hawu. Ikhekhe nje lodwa nje gogo. Uyazi ukuthi abantu bezogcina sephile lonke. Ungasekho khekekela nje. Mnani gogo. Uyazi into ezongisiza nje ukuthi ungibisele ubhongo. Ngimthuma esitolo ayongithengela izinto zokwenza amanye amakhekhe ngoba lamakhekhe engathi azophilisa nje njengensipho. Gogo. Lalela. Ngizokuyela mina sitolo. Ubhongo ngicela ungamthumi gogo. Ngikhona mina ngizokuyela.
awusafuni ukuthi ubhonge umthume esitolo. Gogo lalele wena nje khululeka lethi imali ngizama ngokuthengela mina ngizoshesha gogo khululeka. Lalela ufuna ushintsho wami le nje. Okay. Manje ufuna mangaki ke gogo? Ufuna Ngithengele ungithengele ualishuni. Hayi alishoni. Angisho. Ngisho alishuni. Naam. Kashukela. Bese kuba ubisi. Aha. Bese kuba ibhotolo. Ungakhohlwa Oh, ukuthi okay. ngithe ushukela kube ualishuni. Lokuncanyana gogo ngiyabona isampula. Gogo yazini awunandaba noma sengisase ngibamba amaluza u2 Lexington. Ngemali kaSihayi. Okay, gogo ngiyabuya khona manje. Yezo gogo ngizoshesha khona manje. Yes, hello. Bengicela ukukhuluma nomseshu Khawula. Baba uyangilimaza baba. Uyangilimaza ngempela. Kade ngimbambile lo muntu ukhona la. Isikhathi khohlwa baba soyikhuluma lento masufika manje. Phuthumani baba. Ukhona lo ngumzibazisa nje sihle naye la sibuka. Inkosi yami Phuthuma nje khona manje. Hayi ngiyabonga. Angizobona ngawe. Hayi akusetshenzwe baba. Bye. Wonke le Chris. Ayike. Kade ngakutshela ukuthi hlukana nokungibiza ngomagrizi. Mina ngangodadewini lo mncane futhi. Angifunda ngibiza ngomagrizi. Hey, wena futhi lo Chris ano. Qobo sangibonini. UAbigail kubheka lona. Wena noAbigail inhlanganiso yini nalokho? Phela wena yazi mangibuka nje ngibheka la kophuze ekhemisi. Wazi Abigail. Hayi ayamangalisa. Olana ko King Kong ipintombi. Lalela webhonga. Uyabona mina ngalezi khathi ngangirong. Uyabona nje uma ngangithuma ngidlula nje. Kuhlabe kulova. Yes ngezwe lo mlungu wami engixoxela ethi wakwaucula uzamazama kancane. Iqiniso ngempela. Ithi ngangicula ngizamazama. Ngangicula nje blind futhi. Manje neke kwasuke kunakala yabona isimo kwabheda nabakhapheyana ngabheda ngase ngathi ngiyawa nje kodwa kona umculo wawuyingxenye yempilo yami ngekhathi zami awushali belilodwa phela inotha awumishayini futhi manje ingoma nje eyodwa ngifuna ukuza nje awunana uqondeni ngami ngempela ufuna ukungizwisa ubuhlungwini cha ngifuna ukuza nje ushaya yazi uthokuvuka usingo linjani awume kancane Rosie my girl masithandane Sibe moya munye njengezingelosi uyabona ungazobhimba la Yazi bengicabanga ngikho ayithi uyazi angakhohle ukuxoxela nami nginelinye ikhono lemfilithi so bengicabanga ukuthi mangabe sihlangana wena uthatha kwakho nami ngihlanganiswa bese zama usikhiphe noma ilikhodi nje mina nawe nemfilithi sihlangana phi ngempela yini engayenza ngawe Bhongo nemfilithi yakho ngoba phela wena umuntu ohlangene naye uBra Steve qhubekani noBra Steve ngale mix masala yini niyenzayo kodwa kona ozwakala Bongo hey uplo 25,000 Bongo hey angabale kanjani lo muntu Bongo Hey Winzo Wazanjani Bra Steve waphithizela nje hayi bheka nje ukuthi ku right awukazi umbona uBhongo ngiyafika manje ngiphuma ku-interview kodwa ngineshow ukuthi akekho lapha ekhabetheni futhi akekho nale free hayi uyazi nawe mawinzo ukuthi imali mayilahlekile uyibheka ngisho emakhabetheni nemoto mayitshontshiwe ubheka nangaphansi kwama yabo yonke indawo yabo lalela uzokubona khona manje Bra Steve right hayi ngisho ngirasha Sikumane kuba namakhekhe amahle kanje nendini la yaphela into asuke sihlanganisa mina naye uBra Steve suke ngithi kuyozwakala akukho ukuthi uyangisho uyangisaba yabona mina ngasangena nje manje ungabona ngachithe ngishe Hayi, nakho ke umuntu kaphathi banika angithi hey magreth hey Bongo wafaka amawiki kwenze njani manje hayi angithi ke senizonza lo mix masala kwenzani hey Bongos Ngicela ngimshaya emakadini uyasaba ukhasima akabazokwazi uyarobha isikhathi asikho asithi umbheke soqedela ukhasini uyarobha hayi sakubamba amakhasi gogo sakubona baba yilindile hayi
Hayibo. Kunjani konke? Ayumnandi. Awungiyeke ngamagwini. Angibindi. Ngibuza ukuthi uhambe kanjani. Hayi angazi ukuthi ngihambe kanjani yazi. Kade kuyi-interview yakho awazi uhambe kanjani. Ukhuluma ngani? Ukuthi angazi noma bangithandile indaba. Kodwa yona imanager ngibona ukuthi ayichazekile shame. Isizwe ikuthande kakhulu nje yini inkosikazi indoda enhloboni. Ngiyasola lo inkonkoni. Kodwa ke bathe bazongifonela next week. Oh, bazofona. Hayi ke, ilitho. Elethu. Hayi ke, manje sokufonela nje ukuthi kuyayiwa. Kodwa kokho yasofanele ngikhulume nosisibuyi ngizwe ukuthi ngakwazi ukuthi ngihlale la ngoba ngikwazi ukutravela zonke insuku. Kodwa wona amakhekhe ayavuma. Ngeke phela. Hayi, umuntu angabuyela amabele phakathi nina la. Hayi. Ngeke. Awu, sayitsheni. Hayi ngenani ba. Hayi siyajabula madoda mefika nina. Futhi hayi umthetho uzogcinwa. Unjani ke sayitsheni? Hayi siyaphela abantu professor. Iqiniso ukuthi sixolise nje ukuthi sibe Hayi khuleka baba. Hayi ngoba senifikile. Hayi nasi sigeleke iqingi sibambile sikhona. Hayi singaqala senze umsebenzi cha engifuna ukuthi sikhulume ngakho nje ukuthi sikhulume ngalo. Hayi make baba, ungaloko sikhuluma kakhulu. Wena nje indaba yemali sothi mase simthathile nahamba naye bese nawushiya lo 25 ba. Akithi 25000. Cha lalela ize ulalele kahle. Ngilalele. Iyo le ndaba Oh, hayi mawuthi uzokhuluma ngayo njengamanje angiqale ngilandene ukuze usheshe. Yashesha phela manje manje ngiyeza khona manje. Hayi sajina sichitha isikhathi sethu nje lo muntu. Thula sathi uyabona lapha ngathi kunobugebengu khona. It better be. Afikile nala madoda lawo bebekutshela ngeenkomo ukuthi ngoba ngathi bafuna ukukhuluma indaba zelo ubone bafuna kathenge ayibona lama nango ngibamba madoda. Ungabusanyakaza nangu. Uyena impela. Cha akusiyena lo. Hayibo. Ucaza ukuthini mawuthi akusiyena? Yini kanti le? Ushuthi angiboni vula la sayitshela ubheka kuyena lo. Cha bobo akusiyena. Vula buka. Akuyena lo. Ndube Yini? Ucela abantu nje bonke kwenzekani? Hey, hayi sayixoxela. imina lo. Nixoxani yini leyo bonke? Buka. Hawu, ngoba wena nje. Kahleni Manje ngiyasimaya. $25,000 ukwenqhamuka uhlangana. Hayibo hey. Detective, kwenze njani? Sayitshela bafu. Besithi zobaxosha benzeni? Hayi bavakashile. Yini Pom? Imina ubuka isithombe samangazi kahle. Ubonke kuthiwa u25,000. U25000 Angazi noma maphoyisa. Imani nilalela amaphoyisa azongichaza awubachazele ekusayitsheni. Lalelana. Kusho ukuthi manje khona indoda yakwaXulu eyebelwe inkomo zayo. Akoni kwaXulu la. Yazi lokho engizama ukuchaza lalela. Manje le ndoda inhlanhla le ibimazi lo muntu oyintshontshela inkomo zayo ngoba kwayisebenzela ngaphambilini. So manje usinikeze igama thina saqhafa ekhompyutheni qa kwavela isithombe sikaBhongo. Manje yiyo lento esihlanganisa yiyo le ndaba sila uyabona. Wena Bhongo lesithombe sakhe sesihamba isithombe kuhlangana apha namaphepha nesithombe namaphoyisa no 25000. No, ngiyabona lesi, ngiyasikhumbula kahle la. Sasiphuma embondweni, ngadlula yabona eBurial abashuta khona ithombe. Lo mbondo nothatha isithombe. Sasiphuma embondweni. Ngahamba ngadlula khona ngastart isithombe ngibona ngangineme nje ngiyamoyisela. Hayi yakubeka lapha. Lo muntu wangitshena kwathi mangakhokhi uzosambisa sibeke ukudongeni. Mina ngisikubinya ngeintathu but anginaka ukuthi usifaka la. Kodwa Bhongo wena ngoba ungazi ukuthi mawuhamba ushuthe emgaqweni labantu mawungasayikhokhela ithombe ayithatha bayoyinameka ezitolo. Hayi mina bafo ikhona indlela engicabanga ukuthi benza ngayo. Yazi banomkhuba wani wena mfowethu. Banokuthatha bazothatha isithombe sakho. Bazothatha iID yakho. Mase befaka isithombe sakho. Bambe bevula ama-account kuzo zonke izitolo. Ungene ebishini. Uthola usufunwa ngapha nangapha kuyini kuthiwa credit bureau la. Okusho ukuthi nani nenza ifraud la kwangena ithombe Hayi kuma-ID. akujeka. Nawo amaphoyisa bafu. Hayi. Yazini bafo. No 25000 bafo kwenzakalani ngale mali biyakubani kuzokwenzakala kwenzekeni. Imake bafo ukuthi itheme ngihleli bafo ngicabanga ngabona ukuthi hayi la endlini kunzima ngakuwena. Hawu. Sibaningi khona oBhongo khona oGogo noWini sibaningi. Wasubamba inkunzi. Ngase hayi bafo angibambanga inkunzi ngitheme ngicabanga ngibuka indaba kalo 25000 ngacabanga ukuthi kunesu. Yabona isu la khona awuthi
yabona njengoba ubhongo ubezoboshwa yena bebezomthatha bamvalele yona baba yabona Bhongo bebezokuvalela kuthi ngo10 ngikhiphe Ungikhipha ngo10. akithi phela ngizobe sengutholile lo 25 emva kwalokho ngithathe u200 rand ngithi pi Bhongo owakho lo sengibonga ukuthi hayi phela sitholile imali yabona wena gogo ngikhabe ngithi 500 yabo ngisuke lapho ngiza kuwena baba ziningi inkinga le ndlini uyabona nawe ogesi babheke wena amanzi abheke wena otelephone babheke bafo wena musungididisa hayi akididisi musungididisa baba yabona indlela engichaza ngayo bafo nawe ubuzobona bese ngithathe yonke ngithi ti kuwena bengisuka lapho ngize kunkosikazi kamfowethu avela kamfowethu uqinisile mina into engifuna ukuyazi bafo amaphoyisa afike kanjani la endlini cha ake sibenze kanje thina singamaphoyisa siyasebenza ngiyabona sayitsheni nifike kanjani la ukulalela ufuna ukulalelwa njengamanje sizela ngoba sizosebenza hayi ukusinisa amahleza uyabona lo ukube akungenxa yemfowabo wena Themba impela ubuqotho bakho abe ngumfakoza nkonsi manje ngihambe naye ngoba lento ayenzile phecelezi defeating the ends of justice yangizwa na washaya usayitsheni washaya usayitsheni hayi bafo kodwa mobheka ubuka sebethi bazobopha mina manje yabo Maswabo. futhi bona ngempela banganalo iqiniso bafo bebethi bazobopha uBhongo sebeyashintsha hayi kodwa Bhongo ndoda Kangaka abantu ucathi bakuthengile iphepha bengibona. hey buka nje Bhongo wena baba uyani indaba zokuthenga amaphepha bani wathi umuntu ezokudayisa ukuthenga amaphepha buka nje Bhongo usuyi celebration akekho umuntu ongakwazi manje uyabona udume wonke umhlaba manje buka nje uphume kwini yini igama lalo iTurban Daily shuthi zonke izinsuku uzohlala uphuma nje ephepheni yabona Bhongo